lalela yabo mina sibanga ngaze ngikuthande ngikutshele ngoba ulalela ngithi akuze ekhaya kaze ngikuthande mina angikaze nje umuntu angangimfuna la ubhuti wakho uSifiso Usilima sonke lesikhathi. Usilima sonke lesikhathi wena. Yebo, ngangidlalisa ubhuti wakho ke kwakuthi angimtholanga kanjalo. So ngizokwenzani ke mina? Wena into engizelela ngifuna ukuthi uzokhuluma ukuthi wangifakani. Ngakazosatha ingane mina. Impilo lesiyezi. Akakani wegogo yo. Ugogo wakho. Hayi bo, ngicela uhlale phansi, ngicela uhlale phansi. Sanibona babukeli, igama lami uZinhle Gumede. Ngize la silungisa umjolo ukuzocela usizo ngenkinga zami noBenson wami. Siphinde sikubingelele mase siyakwamukela mbukelo wohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. As per usual, the name is Dlala Matifane and I am the next big thing in KZN. In case it's your first time watching to this particular channel, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike and also share to abangani bakho, ihlobo zakho, na wonke nje umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi. Let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. By doing so, uyakwazi ukuthi ke ubethe kamnandi using EasyBet. Uyazi ukuthi mehlele kanje suke sesolungisa indaba eziningi ezithinta imijolo eyahlukahlukene njengoba ubona nje eceleni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje so ukhuluma naye just to find out ukuthi sikhiphani emijolweni wakhe mntaka baba ugrand mfethu hayi mnandi kakhulu mfethu siyajabula mfethu ukuthi ube nathi la ohlelweni sizokhuluma nawe sazi kabanzi ngokuthi sikhiphani emijolweni wakho mhlawumbe uyayibuza uyayiphendula ukuthi kungani ula ohlelweni sizokuchazela as the show progresses but asiqale nje ekuqaleni mfethu. Introduction, ubani umfowethu esinaye namhlanje? Igama lami uSiphamandla Sibongwani Ndlovu. Siphamandla Ndlovu. Gatsheni. Mfethu siyabonga kakhulu. Ulapha ke namhlanje mfowethu simply because kunentokazi ekuthiwa uZinhle. Angazi noma uyayazi nasi ismile ebusweni mfethu. Nasi ismile ebusweni mfethu. Mfethu umama mfethu uthe akakulande mfethu akulethe la nizoxoxa. Ngoba ubukholo ekutheni khona into encane nje kumele niyilungise. Ngokubuka nje kwakho zikhona izinkinga ezikhona phakathi kwakho nomama noma ngokubuka kwakho nje yonke isihamba kahle konke kumingoma umuntu wami because vele nje into nje iqondile into eqondile okay mhlawumbe mengakubuza nje ipersonality yakhe lo muntu wakho because ngiyabona umuntu omthandayo mfethu mengithi nje ngaye ismile sicala ubuzo ipersonality yakhe ukanjani mfethu mongangichazela ngayo umuntu right sure uthanda ukuhleka nawo wonke umuntu isikakhulukazi nje mina ke sayidlama ukumazi kwami mfethu umuntu ongiphethe trend sure yonke into engidingayo mhlawumbe ngithola ngaso sonke isikhathi sure uma ukuthi akekho futhi nasendle ngihlale ngitshela ukuthi ukephi nendawo yabo nje umuntu nje engimthembayo ngasho kanjalo umuntu nje right I know mfethu ngiyakuthola and ngiya understand ukuthi why each and every time igama lakhe liphopha ube nokujabula but namhlanje mfethu ukubizele la ngoba ukholo ukuthi khona into kumele niyilungise mhlawumbe ngokujwayelekile niyaba yinenkinga kwe relationship yenu uma kwenzeka ziba khona niyilungisa kanjani noma mhlawumbe inkinga into eningabi nawo vele nje sidalo kwe relationship yenu noma nikaze naba nayo inkinga sivamise ukuba nazo but siyayilungisa mase sisobabili endlini futhi kusuke kuyinkinga ezincane ezingatheni engatheni mfethu wami ezingathi issue okay yabo inkinga nje ekwazi ukulungiseka lezi nje into encane lezi zitholakala kuyona yonke relationship beba ungicabuzanga izolo beba uyibingeleleni le yantombazane yonke leyo nto okay no ngiyakuthola mfethu uready ukuthi umbone ukhulume naye uZinhle uthi ufuna ukuthini kwena ngikwazi nokulinda mfethu wami ngikwazi nokulinda hayi ngiyaphuthuma kakhulu hayi nothusela ready uyezwa ke uGatsheni uready I am ready noZinhle ready to tell a story ukuze sazi kabanzi ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo bobabili lungisa umjolo igama le show yakho umjolo show ichannel siyahamba njengamanje nabafowethu sisebenzisana nabo siyolanda uZinhle simbeke la megafika sobe sesizwa ke side labo then mase siyabadedela
batholane phezulu la kumele ngingene khona ngiyobe sengiyangena uyayikhumbula ingoma yemthende ziyekele nami ngiyomatifana ngizoke ngiyiyekele nje zitholane phezulu mase ngiyabona ukuthi ke zikhiphana emjolweni ungayindawo Dadewethu Njani futhi? ngiyaphila kunjani Ngiyaphila. Ngiyaphila hayi no siyajabula ukuthi usithembe nje uhlelo silungisa umtsholo ngokuthi sizokulungisela indaba yakho namhlanje njengoba ucelile nangu la uNdlovu usekhona and mfethu is very happy ngiyathemba ukuthi awuzile ukuzomphula umoya ujabulile ngawe ujabulile ngerelationship yenu akaboni ngisho into wrong mhlawumbe ngikunikeza isikhathi nje ukuthi ngikubuze imibuzo embalwa ngaye before nginidedele nikhulume because nakuyena ngenza okufanayo umfowethu kuwena umuntu kanjani mhlawumbe ipersonality yakhe noma indlela ayiveza ngayo kuwena Hayi uSipha umuntu oright. Umuntu oright unothando. Ubhabli nje umuntu oright and whenever ngimdinga uhlezi khona. whenever umdinga umdinga ndlelani nje mhlawumbe ngiyazi sekukuthanda indaba nje kwamatifana Hayi ziningi phela indlela engingimdinga njengomuntu engithanda. obambisene naye So ngidinga ngazo. Mhlawumbe mawukuthi content ngifuna ngenzele yona. Ngiyakwazi ukuthi ngifonele la ikhona yeke lento ayenzayo ezimini ehambe yenza. ayeke noma yini ayenza azokwenza wena mama uNkulunkulu wami uyagijima njalo nje umfana wami ngena la mfethu uyindoda mfethu kuthiwa uyagijima kakhulu yazi mfethu dadewethu angingabe ngisaloke ngena phakathi kwenu nangu Sipha awukhulume naye sibone ukuthi indaba yenu iyalungiseka yini azi naye ukuthi umbiseleni kwisho because he's curious njengamanje akazi ukuthi uzofunani la Okay. Njani Sipha? ngiyaphila sami njani Ngiyaphila nami. Ngize la ku-show esilungisa umjolo. Ngizocela besisize ngey'nkinga nje esinazo kwi-relationship yethu. Akuyona into etheni ungaphatheki kabi. Ungangizwa kabi futhi. So bengicele ubhuti ngoba ngiyakwazi angithi ukuthi umuntu oshushukela ushukela. So mhlawumbe ngeke ungi-understand. So ngize kubhuti so that ezokwazi ukuthi sisize ngenelele kwenza understand. zona ziphi inkinga ngiyangitshela Before ngizokhuluma angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda Sipha. uyazi nami sama ayikho njengami ngithanda ukufunda Kakhulu futhi ngiyafuna ukubona u-right ujabulile uhappy thola umuntu nje uzokuthanda ufunde uthola ontanga yakho umuntu ozokuthanda nje kujabulisa akuthanda ngokuqiniso imaye uyangidida-ke manje uzomtshela ukuthi mina ngizama ukuthi ngithole ontanga yami uchaza ukuthini yaphi inkulumo yakho awungibekise angeke nje singalosifihla angithi uyayazi indaba ye-age difference phakathi kwethu angilingani nawe ngimdala nginengane futhi esindala kwayo manje into ozoyisho phambi kwabantu lento ongitshela yona manje ungibizele into ongibizela lalela Sipha ngicela ukwehlisa umoya Sipha lalela ngicela ukwehlisa umoya uzobiza amakhamera ukuthi uzokhuluma into ngicela ukwehlisa umoya ingenaphi yonke lento oyishoyo manje ngicela ungilalele-ke phela uzongizwa ukuthi ngithini Sipha indaba ye-age yethu uyazi asilingani ngimdala kunawe ngidinga umuntu uyazi nginengane esindala kwayona ngidinga umuntu wena ngikufaka isende lapha awukazi ungitshele yonke into ihlanganaphi leyo nto Sipha ngicela ulalele ngithi kuwena nginendala esindala mina ezodinga umuntu ozobe ubaba kuyona indoda kwamina ngidinga indoda awuyondoda phela umfana wena wena msungijwayela kami awuyona umfana hayibo wozongishaya umfana nje wozongishaya ayikho into okujwayela yona uyingane ehlala phansi manje ufuna uyokwenza igameke ngami la ngifuna uzozongishaya hayibo la ingane bo ingane ke kodwa lo muntu akekho into engamenzeli uyini ukubhebha uyambhebha phela wena wena ngijwayela kami wena hlala phansi hlala Sipha usingihlisa umoya bhuti wami Sipha usingihlisa umoya lesifebe kodwa ngijwayela kami uyenzelani ngoba uyangibhebha kuphela ayikho into oyenzayo ingane wena ngidinga indoda uzohamba uzohlangana kephi nami hayibo kahle hawu na ingane bo ngicela ungilalele lalela usungijwayela kami kwesiki ayikho ukutshela yona kabi ngicela ungimamela Sipha angisho ukuthi angini kahle kodwa ngidinga umuntu ongangami oyindoda uyingane usanokumfana angisiyona ngathi indoda hayibo uyingane wena ufana hayibo shaya uzodlala ingane la uyingane wena uyingane ngizwe uyingane wena Sipha uhlale phansi mfethu Zindle hlalani phansi
umbona manje ukuthi uyingane. Umbona manje ukuthi uyingane. Ola lo ngubu ungamboni ukuthi uyingane. Ungangenza yona nje. Uyanginika imali. Awunayo. Imali ithola kumina u5 rand. Usungijwayela kampweni. 50 rand mina kwawena imali green. Hlale phasi. Ngijwayela kami lo baba. Wena ungijwayela kampweni. Cela ungilalele ukuthi ngithini. Into engikulethele yona la uyokunyela ushukela ongekho lingani nawe nje. Ukuhlanisa nabantu. Lalela. Angazi noma uyakujabulisa. Lalela. Ngithi mina ngicela ubhuti ukuthi azosisiza. Uyangizwa? Ngoba angilingani nawe. Ngifuna ukuya uyabona ke. Uyabona ngoba mama. ngoba usangijwayela umusa ukuthi mama. Umusa ukuthi mama. Lalela. Uyabona mina sibanga ngaze ngikuthande ngitshele ngoba ulalela ngithi akuzo ekhaya. Kaze ngikuthande mina angikaze nje umuntu angangimfuna ka ubhuti wakho usifiso. Ngangidlalisa. Ngangidlalisa Ungesilimo sonke lesikhathi. Ungesilimo sonke lesikhathi wena. Yebo, ngangidlalisa Wena ungitshela kampweni wena. ubhuti wakho ke kwakuthi angimtholanga kanjalo. So ngizokwenzani ke mina? Wena into engizelela ngifuna ukuthi uzokhuluma ukuthi wangifakani. Ngakazosatha ingane mina. Impilo lesiyezi. Akakani wegogo ugogoma wakho. Hayi bo, ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. Angijwayela beza wena. Ngiyangala ugogoma wakho. Ngicela ungilalele Ababhebhe kahle labafana labo batholile. Yebo, hawu, otanga yami amadoda wabize kahle. Babize kahle uthi amadoda. Hawu. Lo usiba bunyo. Uma wakho lo yayi. Ngicela sikhulume njengabantu abadala. Dadewethu, ola lo ngubu ungaboni ukuthi ingane le. Nawe bhuti Simple question. Angisho ukuthi ngangamuthi ingane mina ngiyachaza ukuthi ngangamfuni lo ngangimdlalisa ingane lento lethatha nokukhama ingane lento le ngangifuna ubhuti wakho usifiso yazi unobhuti omdala ukuthi usifiso uyena umuntu engangimfuni kwabe ukuthi ke vele usifiso angikwazi ukuthola yona ndlela ungifuna ngayo wathi sathi usungene ngami khetha nje ususangana kanje ngangidlalisa wena Okay, wathi mengabe somnika kanye ke kwenzakalana emva kwalokho. kanye kade ngimnika kodwa ngayimdlalisa phambi kwabhuti wakhe Sengisholo ukuthi ke somnikile kanye wamphindiselani ke nawe lokumnika. Phela ngifuna okay ke na uyashaya ke impahla uyabo nje uyabadlula abantu abaningi kodwa ingane egcine futhi ngidinga umuntu odala oyindoda Manje awumtholi umuntu omdala. Awungithathe ngiyoveza ingane bazothini ingane lento leya ngeke ngenze kufanele ukubisi lo ingane ahamba othola ontanga yakho yangizwa abantu lingane lawo Xoxisa umoya. yebo ke ngiyawehlisa umoya into engisho kwena ngicela ukuthi sihlukane ngicela ungalaleli engeziyenze into oyishoyo ngeke sihlukane yezwa yini le engingakunikeza yona ungikani uyangibhebha kuphela uyangibhebha kuphela wena ayikho into onginikayo awunangisho ushuma ngasho awabhuti ngakubonisa manje awubafika malini ngithi khipha ishumi manje ishumi uyabapha Baf hlala phansi mfethu. Hlala phansi mfethu. ungawulaka ngento engakho awuhlale phansi ulalele hlala phansi ulalele Ulungeke khona mfethu umhlaba ngepipi mase ufuna umhlaba empama phambi kwethu. Hayi. Cha uthi bafuna ukujwayela kami mfethu ngijwayela kami lo muntu mfethu yazi ukuthi akazi ukuthi ngimthanda kanjani mfethu wena stand hamba uthanga ontanga yakho Ungakhali mfethu sathana izojabula. Vele mfethu mhlamba kodwa uyayidinga intombi encane ke. Elingana nawe. Umncane kangakanani kuwena? Mhlamba ngiqale lapha. Hayibo mncane lo ucishe nje ingane yami. Mhlawumbe 3 years. Ucishe ngane lo ubebaba 20 manje 20 manje ngoJune. Ubebaba 20 years. Njayami, Ngane na 20 years indoda. Ingane yakhe kuthiwa uyishiya nga 3 years. Khuluma nawe kahle. Angisho ukuthi uzobona wenzani. Ingane yakhe ishiya nga 3 years. Angazi ukuthi kancane usefeel ngathi indoda uyona indoda wena ingane enelalela Mesebhede nawe isho yonke ngisho ke manje ngangikudlalisa usangangidlalisa Ungidlalisana ngane ndoda engaka mina Ungidlalisana ingane yini pho ungayi kubantu ofuna ukuthandana nabo ungaloku letha umfowethu kuma camera
uhambe kulabo bantu manje lokho yini ucela kuyena uthi ucela ukuhlukana naye imiyeke uthi ngiyaya uyangisubantu engithanda angakayibonge ngize ngibe serious mina sonstraight time lesi nginabo abantu engingithandane nabo kodwa ngikwazi ukulasta kubona bhuti ngenxa yani yokuthi lona wangihambela wayongifaka into engayazi ngoba ngisho ngihlele endlini ngengizizwe ukuthi ngifuna yena iphepha lesela ukahle wena ngani lalela bhuti ngoba ngisho ukuthi bakhona abantu engithanda nabo kodwa angilasti kubantu engithanda nabo uyangizwa bonke ngize ngizizwe nje ukuthi cha ngifuna ngisho ngisendlini ngisemsebenzini ngikephi ngizwe nje cha ukuthi ngisengifuna yena ke manje hayi ngoba mhlawumbe engenabo abantu engenabo ngifuna ngikhiphela into ayifakile ozongishaya ngale jini hoyibo ngimjwayela kambweni yes Spa. Ngicela wenze Okay, ngicela sihlale phansi bafethu. Singayibukanisi nabantu. Ngicela sihlaleni phansi. Angijulene lo nedrama engayazi. Uzonyukela ushukela la ngento engekho. Hayibo. Kodwa sesikhuluma ke nje yami. Yini wenzani lo muntu ahleze ecabangana nawe? Because uyasho ukuthi uyabathola abantu abalingana naye but akalasti aloke ehlanyiswa leli lakho uyingane. Umuntu bethi ngivezela uthela ngayo yonke indlela mfethu akukho lutho engalenza bese libheke eceleni. Phela nje into engicasela tutu ukuthi wayezofuna ubhuti wami omdala kunami wena ngisekufuna yena mina awuzokwenzani ngislima khuluma ukuthi wangifakani awubuzwa ngobhuti wakho angithi ngimthola ngobhuti wakho simbuza ukuthi wangifakani ngifuna ukuthi ngiyokhipha leyo nto leyo ngizosansa ingane mina ngeke ngisansa ingane ngifuna ukukhuluma ukuthi wangifakani yokhuluma into engekho la ipipi engane uyibiza ngepipi lonqatiza ngithi khuluma ukuthi wangifakani uyokisebe musu ukuthi ngisebe mina musu ukuthi musu ukuthi ngisebe uyangizwa musu ukuthi ngisebe bafethu indleke ngoba wakho lomshayayo uzokucela ngonyoko lomshayayo ungangisanganeli mina hoyibo mina ngidala ugogo ngoba nami singijwayela zinhle angikwazi phela ukukuyeka akusile ukuzolwa lana ngicela uhlale phansi indaba engibiza ngogogo pho musu ukuthi ngugogo wena ngani wena nje ula yincwadi la biza uzothi ngugogo ngangijwayeli kabi mina awufuni ukwaliwa mina ngihlukane nawe ngitsheleke hayibo yikho ngihlukane nawe uzokubona umhlobo ngiyangithalela ngani mina hlala phansi ulalele ukuthi kuthiwani ngihlukane nawe ngugatsheni mina ngihlukane nawe mina Gatsheni ngicela wenze into eright asikhulumeke mina nawe zamadoda lo muntu uyabona ukuthi akakaza kuthanda ubekuyuza to get umuntu amfunana agcine ngamtholanga wena uyaqhubeka uthandane nalowo muntu sowazi ukuthi ubedlala ngawo ngeke phela akukho lo phela simhlwane nalomuntu phela kodwa manje uyalazi iqiniso kodwa phela manje uzoshaya engathi iqiniso mfethu awulazi and mothi yabo mothi uyamthanda manje uyaforce because ayikho le relationship yenu kodwa phela wami yabo phela lo muntu lo phela yabo phela phela ngiyacela mama ngiyacela sithatha bafo awulona nisoka na ngisilona bafu ngilona nje kuyena phela mfethu uyabona phela lo muntu lo ufike bafo bengifeba ke ngiqambela mangiyezwa benginamachera amaningi ukuthi wami ngitshela ivalo ufike lo muntu lo wafika wayishintsha impilo yami yabo because ngenzelani ngenzela yena but buka manje kwenzayo kumina uzongibonisa phambi kwabantu mfethu ungakhali usathana uzojabula yonto efisayo le mfethu no ikinto ayikhalayo hamba ufuna untanga yakhe ngilingani nawe mina hayibo ayi mntaba ngizala nje ngiyingane nawe ontanga yakho mina into engizele la nje ngifuna sixabane wena nje unyuke nomoya ngento engekho into engifuna uyisho usho ukuthi wangifakani phela ngifaka lutho phela ngaze ngifake lutho ayikho lento siphama musu lokufuna sikhuluma into engekho musu no mfethu mhlambe mekuwukuthi khona into wayenza nje yami mhlambe unqane wena usuphoxekile mhlambe unqane ukukhuluma kakhulu ngizowacisha mina amakamera sikhulume njengamadoda ukuthi khona into wayenza kuyena awunankinga naloko mntaka hayi inkinga phela so singakhuluma ngizakhuluma baba inkinga singakhuluma wamenzani kumama
Vela kuseyona intombi yakho le ugogo nje ongamazi nawe. Hayibo kahle nawe umusho ukuthi ngugogo. Yazi ngilungisela wena. Phela mina ngizothi mina ngizothi akakiyeke-ke ngizothi usiphaka akuyeke vele useklabini. Umusho ukuthi ngugogo phela nawe. Hayibo hayi ngeke uyenze leyo nto wena ugcina lekini ungasanganeli mina. Ngcono ntanga yakho. Hawu uyafana nalo uthi ngugogo la. Hawu sakaza nonke la mina. Mina manje sengingenaphi-ke manje na? Indaba uthi ngugogo pho. Cha ngikhuluma noSipha. Hayi nawe. Kodwa nawe bafela musuthi ugogo. Na ngizwe ngawe nje ukuthi ugogo. Owambona ugogo Jane. Nawe uyabheda nje ngoba. Hayi. Awu kanti wena Sipha ungakephi? Ngakephi mekwenziwani? Hawu bafethu. Wena futhi ujwayela kakhulu wena. Uzobiza labantu bakho lapho ukuthi bazobhiza. Umuntu wami yindlo ngibazela Umuntu wakho. Ngizocela usizo. Usizo lwani? Ngizocela usizo la. Usizo uzofuna. Ufuna ukuyeka wena mase uyasho ukuthi wamenzani khona azoqhubeka adliwa abanye abafana ngoba usekhathele ukudliwa uyedwa. Amadoda. Angithi ngikhuluma kahle ngikhuluma kahle nawe wena. Yini ukhuluma yona? Suka skora sihlangane. Hlala phansi. Yena short ungijwayela kambi. Hayi ke fanami we babu we. Hayibo. Uthi ngifaka uphithi. Hayi ungayi. Nginyi mina ngithola. Hayi futhi kuzothiwa sinodlala hlala phansi mfethu. Hlala phansi. Akuhlala phansi. Akuhlala phansi. Hawu hlala phansi. Hlala phansi. Hawu hlala phansi. Wathi ngixolise. Hawu ngicela ukuthi ulalela ubhuti bezokwazi ukuthi lalela mina. Hawu lale ukwenza idrama engekho. Lalela ukuthi ngizothinda asisize ubhuti. Yona into engifunayo leyo mina. Usho ukuthi wangifakani. Into engizile la. Khuluma bhuti umtshele. Mfethu ukubizele la ukuthi akucela ukuthi nihlukane. Mase sekucelile akucela ukuthi la wamiyela khona uma ukuthi khona la wamiyela khona. Niqaqe lo nto impilo yakhe iqhubeke cause uyazama ukujola but akalast ngoba uzwa wena kakhulu more than abanye abantu akahlahla kamuzi omunye umuntu wesilisa ufuna wena ngisho wathiwa akekho nawe uyazizwa emzimbeni ukuthi ufuna wena ke manje Uyazi phela ukuthi ngimbebha kamnandi ayikho. khohla ukumhlaba vele ngeke usamphinda manje isho lento wayenza kuphela mfethu ngithumile wathi angivala amakhamera ngawavala amakhamera awusakhulumi ke manje nakhe ke emva kwaloko ufuna ukungishaya uthi angithi nyi mina uthi mina ngithi nyi kodwa wena uhluleka ukuthi wamfakani usizi wamenzani Bese ufuna sihlukane. Wangifakani vele sihlukene. Ufuna sihlukane. Sihlukene. Okay, it's fine. Wangifakani wangifakani phela ukwazi ukukhipha leyo nto leyo wangifaka yona sihlukene vele wangifakani Sasibuye umuntu wakho vele lo. akuyena umuntu wami ukuthi ngimbizile ezosiza wangifakani khuluma Into yakufaka ngoba phela ngathi kufake lutho mina. Cha ukhuluma iqiniso. Angifanga lutho nje. Ngoba ayikho into engaphinde ngishanse nawe. uthemfethu uzokhuluma mina ngakutshela ngathi thola impilo iyaqhubeka uzothola intombi encane enganganawe ezokuthanda futhi yona engeke ikuse la mfethu uyuziwe from the start of the relationship kuze kube manje so uthola iqiniso ke sekubhlungu yes iqiniso libhlungu but okumnandi ukuthi uphuma unepeace yokuthi uyalazi iqiniso lokuthi wena nje ubusebenzisa itotolozi lakhe over time mahala Cabanga mfethu. mfethu nimtetele noma ngabe umbophe ngani nimtetele nje yami kodwa mase uyangitshela leyo muntu wakuyena nami mhlambe ngiyamdinga angisho ukuthi ngiyamdinga mhlambe yabo Komuntu bafena kuyena mina. kwenzakalani mfethu Lo muntu lo mfethu Tito uthande kumnikeza lona. Ingakho enza kanjalo. Uthando lwami ingane usho ukuthi wangifakani. mfethu Kwanelisi mfethu. uyakwane ngendawo leyo nto leyo ngengane sengane mina ongeke angeke ngithanda nawe khuluma ukuthi wangifakani ngikwazi ukuthola usizo Ayikutafaka ngiyakutshela nje sakuthe akufaka yona. Ngathi ufunani kumina? nje yami Sosilwa kanje sobabili yabo manje men to men sikhuluma njengamadoda lo muntu mfethu siyaphuma ke kuyena manje siphumile kuyena sothola intombi ezosithanda serious ngathi but asinasi imiyeka aqhubeke nempilo yakhe bazombona abanamehlo yabo nje mfethu noma abe umfakeni imtetele manje vela aqhubeke nabantu bakhe nawe uyiqhubekele nempilo yakho yabo Papa ngikwazi umtetela lo muntu mfethu. mtete vumela inhliziyo bra wami
engikwazi umdideka lo muntu mfethu ngoba uyanje uthi akakuthandi ayikho leyo nto uditekile wena ingane hamba othana ney'ngane funa obhuti bakho udidwe yini-ke mfethu ngoba ngeke usawuthola kube kuthiwa usazowuthola mhlawumbe ngabe ngithi udidwe uwona manje mfethu sekushiwo kuthiwa ngalesi khathi wagcina ngawo kwakuwusuku lakho lokugcina unamanga manje sezoshintsha umqondo uba ngiyakutshela nje ukuthi ngangifuna usifiso mina ngizokwenzani Ungitshela ngosifiso wena. angizwa nekhanda lakho Ungitshela ngosifiso. hlisa umoya mfethu and nanokuthi mfethu ufuna ukuqhubeka nanokuthi ufuna ukuqhubeka nomuntu owayefuna ubhuti wakho yabo leyo nto leyo ayiyenzi kanjani isense angiyidlalisa le nto le Simba nje kodwa lawo. yabo ukuthi ayiyenzi isense Ongitshela ingane. Ungangitshela ingane. usuyazi Iminyaka emingakanani mfethu? Emva kweminyaka emingakanani mfethu? wangifakani Emva kweminyaka emingakanani? wena mfethu awukwazi ukuthi emva kweminyaka emingakanani unyakana nje owodwa you just reach 20 kusho njalo na 20 ingane yakhe ina-16 ingane yakhe ina-16 hayibo ingane yamawakho amini yentombi yakho ngajoyina ingane yami yini engayenza la ufuna indoda mina ufuna indoda Jayam woza la Jayam woza la ngikuhlebele fana wena na-20 wena ngani Yeah. ingane yakhe ina-17 mhlawumbe isayi-virgin futhi ucabanga ukwenzani ngaleyo information Akuze ngikwazi ukunyeka lo muntu lo futhi. inansi ingane nje angekho sekuhlekile angisezwa-ke phela manje nami incane kodwa phela ingcono yona ikushiya nga-3 years Basi lo muntu lo mfethu uyabona nje mfethu, ngiyambona nje nawe mfethu ukuthi ayile nto le engiyifunayo. umnandi niba Kabuhlungu kanjani? Kamnandi kanjani? so Manje mfethu akukho lula phela. okay asihlebeke thina sobabili wamfakani khona mhlawumbe into wamkhiya ngayo Ayikho. yini leyo Amnezi chocolate. wamnika chocolate wawudla so mengabe udla wakhiyeka ikhona indlela yokuyikhipha kodwa lona Ngazi baba. uyakhuluma into ngoba ngizwa phela mina manje cha phela angithi kumele sikhulume njengamadoda hayi bafethu ngenxa yezimo ezithize ngicela ukuyibamba la le episode yabo ngiyibambe la kodwa ubafo uzomqaqa usisi angani phela songitshelile manje mfethu Ayikho inkinga mfethu. Ngeke mfethu isigcina mfethu impilo izoqhubeka. thola untaka mtetele mfethu ahambe hawu somqaqa ahambe ayodliwa abantu abadala laba abafunayo sisale thina siyingane sidle vele kuthiwa ingubo endala ilala iy'ngane silalile-ke ngayo saqeda manje siyogajeni siqedile ngisho angabhampa enzeni siyamazi ubechanyiswa yithina lo muntu ubexabaliswa yithina lo muntu siyamazi esho fuck me hard akuthina angethi nje yami Ngithi kuthina phela nawe mina nje. oho nje hamba juba bayokuchitha phambili bazokubulala abafana abadala hey bafethu ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show ungakhohlwa uma uthi ufuna uku-advertise nathi email siyaluma kona ephaketheni kodwa hayi ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi ube nathi ngokuthi usi-email ethi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com angazi ubhekani angazi ubheka bani kodwa mina engikwazi ukuthi uma ufuna u-DJ naye next big thing phambi kwakho uma ufuna u-MC naye next big thing phambi kwakho so email me njengamanje dlala@matifane@gmail.com uyazi-ke uma ngathi ngizodlala ngidlala ngempela buka nje manje bengidlala lapha phezu komjolo wasipha noZindle ongaphelanga neze kahle ngoba khona wathatha i-advantage yengane wathatha nento yayo yokuchama emva kwaloko wayishiya kanjalo kulungile asihlangane ku-episode elandelayo